Ngithi ku Facebook ngibona uphakela umthakathi uhlele inkonzo yokukhulekela abantwana bethu laba abadla ama drugs. Uhlela umthandazo eKing Dinizulu uphakela umthakathi. Uyigosa lempi. Uhola impi noNgizwe Mchunu noJacinta. Kumanje impilo yakhe isengcupheni, umndeni wakhe akasawazi. Ulwela isizwe sethu, thina sihleze ema-office. Siyaqhubeka nempilo. Impilo zethu azekho engcupheni. Uphinde uzohlela umthandazo. Ikhona into enjalo kodwa guys, noma iAI. Uphakela umthakathi uyigosa, uphinde uhlela umthandazo kodwa sinabefundisi bagcwele izwe lonke. Hayi namhlanje ngizoba yisitha. Siningamaningi unfriend bafethu. Bathi iqiniso kumele silikhulume. Abefundisi bathule du abefundisi. Asibaboni bephithiza. Bekhuluma nje o making o life. Bathule du abefundisi. Okusho ukuthi ku right nje abefundisi mabeqoqa imali Sunday. Noma bemisa ama movement. Noma makbenefita bona. Because izozihlelo uphakela umthakathi inkonzo yokukhulekela izingane bapha befundisi. Because i-department ne-department njengamanje iyasebenza. I-department yaka security amaphoyisa ahleze egcwele umgwaqo njengoba kune march nje kubhizi kuphithizela. Ngineshoka department of health njengoba kuphume umhla ka-30 June kuqaliwe manje emakliniki kuyastokwa istock namanesi yonke into wonke umuntu uve ngomumo ukuthi should anything happen sibe ready. Kuyaqalwa manje kuyaqashwa ngoba kuyazi ukuthi anything can happen. I-department ne-department ilungele insizwa ziyaphuma. Kumele baphinde futhi bethi bama warriors belwa. Baphinde futhi bazohlela imthandazo kodwa sinabefundisi abathandaza baze bakhale la online babhubhuze ngeilimi la online. Abefundisi okugitshelwa intaba kuyothandazwa. Abefundisi abahlezi begqoke imjiva nokhololo. Abefundisi abahlezi kugenqeka ihlalo bahlela umthandazo for abantwana bethu. Nikhona bafana bakithi. Yimuphi kanti umsebenzi kamfundisi? Kuzoze kuhlela uphakela umthakathi umkhuleko nikhona. Hayi ngizondeni. Kade mina isitha vele sanginyanya. Ishoni ke ukuthi ngibhitha ke nginenkinga ke nabefundisi. Ishoni ngithukeni. What is your job kanti? As long as benefita nina maniqoqa 10 nje naqoqa imali nina nje mangabe nidla imali nje amakholwa makubenefita nina ku happy nemndeni yenu it's okay. Yini umsebenzi wenu kwi socials nethule, especially abefundisi abanegama, abefundisi abane following, abefundisi abane nithule anisho lutho. Ukhuluma abefundisi mina ngisabone nje very few mhlambe if not one anisho lutho about impi kodwa kulelwa abantwana benu. Abanye bena abantwana benu abakuma drugs because abantwana babefundisi bona badawa okuhlula izingane zonke. Abantwana babefundisi ibona bane depression okudlula bonke. Abantwana babefundisi ibona badla ama drugs ibona ba affecteke ngaphe kodwa nina nithule kuhlela imthandazo nikhona ezabefundisi. Kanti yini umsebenzi wenu? Because wonke ama department ayanyakaza manje. Department of Health unyakazile, Department of Security unyakazile, waka Home Affairs uyanyakaziswa. Nithule nithini kanti nina ezabefundisi? Uphakela umthakathi kumele ukuthi manje ahlele umkhuleko nikhona bafowethu. Ngoba nanke ngekho umuntu onesibindi sokuthi anitshele ukuthi lento eniyenzani nihlezi nje deka. Manethezekile nje nina Sunday naqoqa imali ku right. Ku-right nje nina mangabe benefita nina niqoqa imali nje nina manidle kahle nigijime nezimoto nibe right ku-Sunday nihufuze imali bafazi beni babe right wonke umuntu anyakaze alwele nina. Hayi guys anikho fair uphakela umthakathi uzoyeka impi lapha ya ayokhuleka nikhona ezabefundisi. Hayi department yabefundisi kanti yenzani guys? Yini umsebenzi kanti kamfundisi? Akekho umfundisi obesenga obenza le post khulekela inga noma as long as ezenu zi right. As long as ezeningane befundisi zi right. Hayi guys, hayi ngithukeni ke kulungileke. Nisho ukuthi ngibhitha ke I need to heal, it's fine. Ngithukeni kodwa iqiniso nendizwile. Yazi ukuthi kuhlungu kanjani ekuseni leto le. Angithandi ukushaya abangani bami mina, ngifuna ukushaya umngani wami mina. Mina ngimshaya umuntu engimthandayo mina.
wendoda shiya phansi yonke leyo nto leyo shiya phansi shiya phansi shiya phansi shiya phansi shiya phansi shiya phansi wewe madoda yabona ngithatha amathatha awu-5 ngafika lapho ngabe ungishiye ngejubane yokuhlaba ngemvubu eziwu-10 uziyofika lapha lalelani uyabona njengoba nibona impilo yeni yonakele kanje yingoba vele nilaleli that's why impilo yonakele kanje geqani indlebe nilungu hallo hey hallo lapho laba abantu abahlale phansi laba abantu wena ndoda wena sokuhlaba-ke manje wena ngizokuhlaba-ke wena yabona lokuyicingisa ubana ngizokuhlaba ngempela indoda ngeke ngizobuya ukucinga lapha endlweni lapho ngizobuya ukucinga la endlweni lapho shona le siyohlala phansi laphaya Hello. Eu wana baba Uthukhona ulunyoni uthukhona usolajubhani kodwa basho ukuthi babuka isimo babuka ukuthi unjani babuka nendawo kodwa ngoba uJesu akabheki indawo kwathiwa nabo bekukhona